Mbonge uJehova, phefumulo wami. Mbonge uJehova, mphefumulo wami. Mbonge Mbonge uJehova, uJehova, mphefumulo wami. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sizohlabelela, abazalwane, lomhlabelelo "Bonga uJehova mphefumulo wami". Ngizocela dala semkhumbulile umama Mabaso asivulele inkonzo ngomkhuleko. Amen. Mbonge uJehova, phefumulo wami. Mbonge Jehovah. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela futhi bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ngokuqala unyaka ngokusilethela isivakashi. Amen, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngesicelo nje sisi, makukuhle kuwe ukuthi uzosibingelela njena egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizoculela ichorus ne kuze ube free. Sawubona Jesu, ebo siyakubingelela. Baba. Yathi Eloi, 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 Baba. Yathi Eloi, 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 Baba. Ngeculo lami ngithethelelwe isono sami, uJesu wama ndaweni yami, isono sami njengentumbane empumalanga entshonalanga, sivuthele ushilo njalo akanamanga, ngithemba kuye ngethemba nje sengiyahamba ekukhanyeni, igazi lami lihlanza kwami, uyangigcina nasothandweni, ngiphathwa njalo ngomusa noma ngiza la ethulini, ngiyindlalifa yenkosi le, imfuyo yami. Izitha acabanga ukuba kumbona khona ekhaya lakhe phezulu azokhanyisa sobelanga bona abangalela Thank you.